Molweni nginibingelele kuzo zonke izindawo la okufinyela khona lo mbukiso. Igama lami ngoVusi Mavusana kwi-channel ehamba phambili umkhanyakude TV. Bafowethu, inkulu ke indaba ke lapha nawe ingane zakwethu sila esikuthulela khona abaculi ke abazokhipha ke lapha nawe ingane zakwethu ke. Umculi kaMaskandi ke ozokhipha ke umkhulekelwa ke lapha okumne wabo kaKhuzane ke lapha bafowethu uzokhipha ke nayi album yakhe ke lapha nawe ingane zakwethu. Isihloko sale album lesi sithi baxova umndeni ke lapha nawe ingane zakwethu. Kuthembisa ke ukuyikhipha ngomhla ka-23 ke le album ke lapha nawe ingane zakwethu. Siyazi ukuthi ke lensizwa ke ayivamisile ke ukuphoxa ke lapha nawe ingane zakwethu ke. Ijwayele ukushaya ama-hits ke lapha nawe ingane zakwethu. Mina ngiyafisa ke ukuzwa uvo lwakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula. Ke sidibane lapha kwi-comment section ngizwe uvo lwakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula. Mawumusha ngiyacela wenze okulungile ucindezela subscribe ucindezele nebhelu ukuze uzothola ama-notification njalo masiposta ivideo entsha. Siyi-channel ehamba phambili umkhanyakude sithi siyabonga.